Sabingelela kwi2+2 TV. Dr. 2+2 TV. Namhla ngihambi ngedwa. Hamba nomkhulu. Bathi shoba nabanye. Osemsakazweni Noshobalembuzi Emhloph Dennis Cebeza Lilungu omnyama uqama kambi. Ungava bekhalo lezingane obayeni ngidinga inkuzi sitimela qede maration. Ingane zincela uKristu noma ehamba nonini. Ucupha isikhalo ubuhle ubeza mfoka bhothi kuship upoison yibhungu nomaskid one side. Umthondo omuhlozela abafana amantombazana sibukele eshima bongendlini. Thembekile uxaphala amaxabu uvale kanjani eminyango nazi imfene iqede amavovo endlini yimilo uwe makhosi amahle Awu kusiyami. dlozelihle Nkosi yamakhosi. yathola ithambi into engakhokhela Into amahala. Dr. 2+2 Ayi, washo mina, angithi mina bangibiza isigandla senyama isafele emazweni ondaba zabantu zakhulumisa bakhuluma kwahlula iphoyisa. Umaxoxe kufanele kwena kithi embodla. Nawe embodla umncinyane. Angihleli ngeke. Ngihleli nenkunzi. Awungitshela. Waduma kangaka nje kangaka. Uzukhuluma ulimi lwakithi wedlule thina esiluncele empeleni. Kwenzakalani? Hayi mfowethu baningi bengibuza ukuthi izulu sazelaphe kangaka ngithi hayi umusa wabantu abadala. Bokuqala lo umusa wabantu abadala kanti omkhulu nobaba nabo futhi bebexhumene nomphakathi. Ubaba baze bambize ngosobani. Ngathi hayi mina ngeke ngisale. Ngcono ngikhaliphe kancane vuke. Kunjalo cha besibingelela nje sibingelela kumnandi la sikhona okuningi usazokuthola kumanje nje ibambe lapho ke siyabonga sithi bye bye.